Bengikuphekela nje ngoba khona into ebengifisa nje ukuyicela. Akuyona into engakanani ethini. Ngisakhe kanye bese uzofuna ifavor ngisakhe kanye. Ufune wazi ukuthi kuhamba kanjani. Yeah. Ngiyacela. I even made you your special meat. Okay. Can I go get it? Okay. Uzinkulu wena into efunayo. Kakhulu. Ngiphaza namanzi please. Okay. Ngiyazi ukuthi she takes full advantage. Whenever she needs a favor, I'm the first person. I'm funny right. Yabo ngenzela nje into especial. Bese kuba khona ipork belly. Uyayithanda ipork belly kuze kube lula into engifuna ukisho ayivume. Fanele ipork belly ibe khona. Angibalansile lapha esitokbeleni. Bathe masihlangana next week badinga 20k. 20k. Yeah. Na last month no na this month was vele kudlalwa ngo 20k ukuze bengiyitshela ukuthi kuzohlangana. Hayi ngizokhona Trace. Ngizokhona nkosikazi. Hawu into zasekhaya siyayifihla. Ngizokhona pro. But again uzobuyisa kanjani? Ngeke awubone wasekhaya wena. Iyabuya yini? Omani nozibenzela amadodeni imali.